Avela amahlazo ngendaba kaBig Zulu ekuyiyona-ke eke yakhishwa-ke uyena uDuncan. Uqinisekisile ukuthi-ke iliqiniso kangakanani. Sawubona, ngiyakwamukela kwi-TV yakho ehamba phambili kuyiyona-ke iGoluva TV. Uma usuku lakho lokuqala la, ngicela ukuthi ungenzele ife, ungisubscribe-ele, ushare, uphinde ukomente futhi. Sikhulume-ke ukuthi-ke wena le ndaba uyibona kanjani? Ongumculi-ke wayo i-Hiphop, uBig Zulu laphana odume ngokufitharisha noma-ke ngey'ngoma ezimnandi, kanti-ke uyaduma kakhulu ngengoma ethi imali eningi. Sekuvele elinye isayidi lakhe, kanti abantu bamangele bayasho bathi-ke wayeshilo yena uDuncan, kodwa-ke sangamkholwa ngoba phela sasiy'tshela ukuthi uyancofana. Okunye-ke sekudaluleke njengeqiniso, uBig Zulu uveze isayidi lakhe lapho khona-ke eqabula umuntu wesilisa, okukhomba-ke ukuthi-ke uyisitabane njengoba wayeshilo-ke uDuncan ukuthi-ke umampapapeni ukuluphele ngezinqama. Mina mntakwethu sengiyahlehla, ngicela ukuzovula ukuthi wena uthini ngale ndaba.